2 bafethu konke engibhekile Khuzana kayena umbulali ningamenzi uKhuzana umbulali Khuzana kayena umbulali kayena umbulali uKhuzana kayena umbulali uKhuzana suseni lento ethi uKhuzana umbulali 3 susani lento futhi yokuthi uMavava umbulali Mavava kayena umbulali umehluko uMavava uphila nezinsizwa aphila nazo azifuni naye kodwa yena as a person akayena umbulali kodwa unesibindi kodwa akayena umbulali unesibindi mangathiwa nje kiwe roundini kuyofuna into efunakalayo angangena ebuthweni kiwe roundini efika ithathwe leyonto unesibindi sika forward kodwa ukuthi uzothi behleli phansi athi ngisawubulela ubani akayena umbulali uhlakaniphile futhi lento nje ngicela ibe clear kunina ke lento le yabo cela ibe clear mina ngibabonile ababulali mina ngabasho kwayimanje obana ababulali ngibabonile mina phela soke sibheka yonke lento Mavava kayena umbulali kodwa unesibindi nokuthi uconnection wakhe nezinsizwa aphila nazo azifuni naye ngoba uzisize kakhulu ezinye izinsizwa ngezathu ehlukahlukene ngiyakufakela kodwa ngeke nje ufice uMavava ethi ngiyaplana ngiyobulala umuntu ayikhohlwa ayena umbulali kodwa uyagadwa kakhulu ngenxa yezimpi zasemateksini izimpi zasemateksini zifuna uforward icheckile lento kodwa hayi ukuthi uthi ehleli uMavava ebeplan ukuthi ngiyonquba ayikho lento mkhipheni uMavava nabasabisa ngaye abaye ukusabisa ngaye bakayena umbulali uMavava ngakuyakena manje uthi nginenkinga ngicela kufubani avela ku-advise avela kukhulisa akutshela amazwi yokuthi wrong ngaleyonto oyishoyo wena Mavava kayena umbulali khona uthi umyeza ingane ndlala ingane lapha umyeza ingane nje akazi ukuthi yini leyo uyisaba kabi umyeza leyonto yabo Mavava umehluko usize izinsizwa kunezinsizwa azifake kwi-taxi industry uyabo ezisiza kanti lezo nsizwa azisizayo izona ezababulali mawuthinta lo kubaseleka zona ayimangafuni ngizwa fokof ngibheka kulento akayena umbulali uMavava mangathi jaha uMavava ukuthi wakwabulala umuntu ngabe uyadakwa khonga wakwabulala umuntu izinsizwa azisizile ezingafuni naye mase kuba ne-taxi industry kwi-taxi industry ugcine naye kuba uthi kodwa kiwa phambili unesibindi kodwa mase kuthiwa uyakonquma hayi akayi konquma kodwa izinsizwa zingafuni naye ubungozi bakho mawuthinta uMavava ungamthinta mase kusuka izinsizwa zingafuni naye mase ziyakulimaza ngoba zazi ukuthi uyisiziphi finish hayi kodwa ukuthi yena angathi hambani niyobulala akayena umbulali ngibhekile manje la sebabheka labantu lokusathiswa ngabo ukuthi akwesibheka ukuthi usebenza kanjani lo muntu usiyibambele ku line work thina sigcwala ngakufaka nawo sikisi